Mlaleli, uthi ubusuzwile ngomdonso wemali kaBabu Dokotela. Umdonso unamandla uma ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho. Sewusiza uxhaxha losomabhizinisi. Yadonsa amakhasimende wenze inzuzo ngokusheshsha, ukudonsa inhlanhla kwi-gambling, promotion, amathenda kanye nasebandleni. Ngeminye imininingwane sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816 076 555 8577. uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha. Siyabingelela uBabu Dokotela, ubaba wesizwe, ubaba ujabulile. Namhlanje siyashutha sisendaweni esibiza ukuthi ise Dark Room Studio number 1 eBilliton Nedbank House Building. Sivashelwe umelaphi wendabuko baba uDube, abambuza ukuthi ubaba uNhlanhla Dube usendaweni yaseNtuzuma. iNtuzuma ise Durban North umuchaza ngokwe geographical map eThekwini. Inamba yakhe 0793037636. Baba Mboyazi ake ubingelele kehle. Ngiyababingelela bonke abalandeli, sibonge nabasupportayo. Siyabonga kakhulu, siyafisa ukuthi njengoba sihlezi siveza lana senze iqiniso kunina, siyabonga kakhulu. Mbuyazi uthi gqiba lentambo egcekeni lakho, eyani lentambo uqala lapho? Ya mkhulu, kunentambo mkhulu esiyenzayo, abantu sebehlupheka kakhulu, bangenelwa abantu bababambe nje. Lentambo siqhibe egcekeni ngoba ikwazi ukuvala yonke into eyisitha, noma ngathiwa kufika umuntu ekuvakashela uyakwazi ukuyifaka la phezulu ku ceiling. Makuumuntu ozoganga la ngeke umbone ehlele uyohlala kancane, noma ngathiwa uzohlaselwa abantu mawuyifakile ngaphakathi endlini ungambona umuntu esephuma ngezansi. Usichazele ngakwazi ukuthi ngebrand mfethu ngifike ngikutshela ukuthi hayi sengiyithengile lentambo mkhulu. Hayi mkhulu, ngeke uzukwazi ukuyithola ebrand mkhulu, inezinto zakhona ezenziwayo. Usichazele kehle. Siyayithatha nje lentambo sifake ngala, inezipikili inenaliti ngala, bese kuba nomuthi ke khona ke kuyona ke siwe sesifake kona. Uyakwazi uyigqiba esangweni. Umuntu ohlala eflatini kufanele uyifake la phezulu ku ceiling, ihlale khona noma ube nento ozoyilengisa ngayo ngasemnyango, ngoba ayincengi baba. Ayincingi baba. Faka lo muthi otshwaleni uma uzokwenza umsebenzi ekhaya. Ya wenza ukuthi usheshe kubili wenzela. No mkhulu, kunalabantu mkhulu abathi bayenza imicimbi kodwa kuthiwa ayiphumelelanga. Kanti kunalomuntu ovela wafika lapha na usaqala wenza umcimbi, wafika wathatha mhlawumbe inhlabathi yalapha ekhaya noma watshontsha mhlawumbe ukudla bekuphekiwe ekhaya, bese kuthiwa umcimbi awuphumelelanga. Mhlawumbe bese uyaqeda umcimbi kuginqika umuntu nemoto, mhlawumbe omunye umuntu kuyenzeka usuqeda umcimbi uyagula, umuntu uyashona kuthiwa hayi umcimbi awuhambanga, khona umuntu wathatha insile yasekhaya. So lo muthi ke ushaya into ukuthi mengena umuntu nomuthi la ekhaya akafiki kwakhe. Lungisa ithongo lomnguni, ilona elinemfihlo yempumelelo kumuntu ophilayo. Ya mkhulu, lo muthi lona sisilungisa ithongo lomnguni, sifuna ukusiza labantu laba abamaZulu kakhulu. Ngizocela ukuthi ngibakhiphe kancane laba abamaswa abamabebesuthu kanye ngoba isikhathi siningi bona benza usiko olufana nolwethu. Lento isebenza kakhulu kubantu abamaZulu ngoba yibona bashisa impepho emsamo. Idinga imbuzi ke. Ya, into edinga imbuzi lemkhulu, umuntu osuke ezoshisa impepho emsamo akwazi ukuthi ahlabe imbuzi akhulume nabantu bakubo. Bathi laba bangalaba basuthu bona basebenzisa iqapho kakhulu amagusha. So manje akuhambelani lento, sifuna into ezokhala emsamo ikwazi ukuthi ilidonse leli thongo lakho. Okay. Ngake ngayiveza lento ukuthi lo muthi uyawudinga amajikantamo okugembula. Awechaza mkhulu. Mkhulu, ugembula ubhala nje futhi hayi mkhulu, ugembula mkhulu kunalabantu mkhulu asebekhathele manje kulokho belanda imithi okugembula abashona le nale. Nansi thina into esisebenzisa mkhulu. Ijikantamo masala manje ijikantamo leli mkhulu, lento ngisho ukuthi akona umgwanya lo. No, ijikantamo lemkhulu, lento noma kuthiwa mkhulu usuhambe zonke indawo abantu abakwazi ukuthi bakusize, kodwa thina masikufakele lo muthi hayi mkhulu angifuni ukukhohlisa umuntu akahamba enyangeni yakhe afike aphathe lento athi inyanga emarket. Thina kunamafutha athile esiwafaka la nezimpande ezithile esifaka la ngoba kufuna la mawudlala kodwa into econtrola ijikantamo, into ezocontrola wonke lo mcimbi lo yilento le. Noma ngabe unesitolo omkhulu, noma ngabe uyashuthi mkhulu isport bet ngesidabule lana mkhulu, ngeke idabule ngoba lento ikwazi ukukutshela ukuthi lento izokwenza kanjani ngoba sivusa ithongo lakho liphenduke ngalento. Ngisho ungayikhasini ufike udlale kanye umshini wehle, okwesibili umshini uyazehlisela wona bese uyajama. Hamba uyoboleka imali ebhenki kuphela, hayi kumashonisa.
udle lo muthi noshephisi yindaba wacacisa ukuthi hayi komashonisa nomkhulu ukuthi omashonisa amkhulu imali zabo bayishisela impepho benze yonke into eyumsangano uzolokho njalo uyoboleka imali kuDube nangakusasa usuyiqedile uyaphinda uyabuya kuDube ngoba sengiyithakathile imali kanti ebank uma ufika ebank uzoboleka imali nje uyalaphana abafike khona ukhulume wenze yonke into yakho lo muthi ke ukusiza kakhulu mase uzongena ebank ngesikhathi uzoqonda nalo muntu phuma ngathi uyetoilet ufake lo muthi wakho ufake uchephisi wakho lokho ihlafunela uchephisi khathi ukhuluma nalo muntu lamatho wagwinya nawe uyagwinya lapha ayambinda shesha ayivume yonke into futhi uma uboleka le mali ungaboleka imali encane qala ngemali enkulu ukuze kuzothi makuthiwa hayi imali yakho ayivume bakwazi ukukunikeza kuthiwa uzothola ingxenye imali engaka okay ingakho senza kahle lo muthi ungakwazi ukumposela umuntu mekuthi noma ufuna hayi kulula kakhulu umkhulu lo muthi siyakwazi ukumposela umuntu laba bathi baqakekile bafuna ukuboleka imali ebank siyabaposela lo muthi mkhulu nansi impelesi yemali hayi mkhulu ke manje usukhuluma ngezinto mkhulu impelesi mkhulu uthe uyiphethe namhlanje hayi mkhulu ngithi angiphathi izinto manje ukuze abantu babone ukuthi advertise ubala la futhi asiveze ubala uchaza nje kancane nje ungazi uchaze konke mkhulu le impelesi le mkhulu angeke ngize ngichazishe ukuyichaza mkhulu nazi izinto zakhona yabo lezi zinto lezi mkhulu angeke ngize ngiyichaze angifuna nokuyichaza mkhulu into enamandla kakhulu lemkhulu angifuna nokuthi impelesi nanti ibhodlela lakhona mkhulu kunebhodlela ehlala sikwenzela ibhodlela kanje mkhulu wena noma ungasakuthola sikwenzela ibhodlela lakho kodwa lihlala nje wena noma ngabe kuwallet wakho impelesi ke lemkhulu impelesi yemali kuphela awukhulumi noma ubani ufuna ukukhuluma nomuntu ombona uhlaniphile especially abantu abathanda ukuthi bathi baqonye ufuna uqome lo muntu onemali ukhulume naye noma kubamba nemoto ungamsabi uyichethe impelesi manje siyasebenza okuningi ngeke ngichaze mkhulu impelesi impelesi mkhulu impelesi mkhulu impelesi mkhulu awusinike inamba yakho mkhulu inamba yami ithi 0793033636 uDube lo mkhulu hayi impelesi asichaze mkhulu ayichaza mkhulu hayi ngeke sichaze hayi kulungile asichaze mkhulu hayi Babu Dokotela babe sesimoja lo fana mhleje ekhehlela umlungu siyathobeka siyabonga Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokhu ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 0636898922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel